Ngibingelele ke babukele emakhaya bingelela ngaphansi kohlelo lethu ongiyazisona. Babukele emakhaya bingelela yona ke ingwe ehlezi inyingo. Babukele emakhaya namhlanje ke la sihamba nosisi besibhalelile ke mayelana nenkinga anayo ngubaba wengane yakhe. Sisi ninjani? Sikhona futhi njani? Hayi sikhona. Yebo. Sisi besocela ke ukuthi ukusichazela ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Yabo? Ngiyakuzwa. Empeleni into eyenza ukuthi ngigcine sengibhalele. Nginenkinga la nobaba wengane yami. Igama lengane yami uSanele. Oh kahle kahle singanje kuthi nangu umuntu onenkinga nababa wengane yakho yena lo. Yebo yena lo ngimbonayo njengamanje. Njengoba sengize nganiletha la ingoba nginenkinga enkulu. Ingane akayondli and sekunesikhathi eside kakhulu wahamba. Ngiyazama ukumfonela. Empeleni ke umuntu ojwayele ukushintsha inamba nami angazi ukuthi ngubani. Nje ngize ngiye nginakubo yabo njengokuthi ngidinga usizo lokuthi bekwazi ukuthi benginike inamba zakho ukuthi ngixhumane naye. Kodwa nakubo hayi abangithembi bashona le so angisazi ukuthi ngenze njani. Sona sizathu lesisenzo ukuthi ngize ngifike kini ukuthi ningisize ningithathe ningizise kini. Mhlambe ngakwazi ukuchaza ukuthi ingane engenza lento angenzayo. Ngoba nami angisenawo ngempela amandla okukhuluma. Ngikhathele kahle kahle. Ngifuna nje ngizizathu ukuthi ingane ngayondla ingane. Ngoba lengane uyazi ukuthi ingane yakhe sasiyenza sobabili. Qiniso lelo. Akazi nje ngimfihla uyakwazi. Kodwa manje sekuyimini ubaba sekuyimini umama inganeni yami. So nje lonto ngiphatha kabi. Bakhuluma ngayo nje hayi kungiphatha kabi kakhulu angifuni uqamba ngami. Nangu sisi uyamuzwa uthi hayi ngimlalela mfethu ngiyamuzwa. wena ungikhulumela uthi Engixa kakhulu umate yena ube ekhaya ethola inamba bese ngifonela ngingayibamba mina ngikhumbula ngithola isikole inamba engayazi ngoba mina namba yakhe nginayo manje usefika namakhamera usefika nanazi igora angazi kwenza nje ukuthi into ohlasela no phela ngithi wena inkinga kasisi wena usisi uyambalekela meke wakufonela ishintsha inamba njalo usisi meke wakufonela wena inamba leyo buka uyisebenzisa uyayishintsha angithi usisi nangu uyasho ukuthi uyakufonela uyayishintsha inamba meke wezwa wena ukuthi usisi ekhambeni kwesikhathi mina futhi nginamba yodwa sisi mina futhi nginamba yodwa Yabo lokho akhulumayo angifuna uqamba manga akulona iqiniso. Ngiyamfonela futhi ngathi unelazo nje ukuthi mina aphume kanjalo. Ngikhathele bengeke ngize ngiyolanda abantu uma ukuthi yena bewa-answer ama-calls ami. Ama-message bengibhalela yona mihla namalanga. Bengeke nje ngize ngizothatha abantu ebona ngabantu sibezophoseka la endlini yakhe. Anginaso ngempela isikhathi sokudlala ngifuna nje ukwazi isizathu. Ikhona nje lokho ubhuti engibizele khona ngoba ngikhathele ngempela angisazi. Isiqalile ingane esikoleni? Yebo bese qalile esikoleni. Uyabona nje ingane iqalile esikoleni? Akazi. Angeke ngempela ngithi manje wena sine uyangena phuma lapha ekhaya sekukini nawe lapha kithi shothi ngeke ngisho ukuthi sekhaya. Kodwa abantu bakini laba umndeni wakho. Ingakho mina bengihlezi ngiphoseka kini ngiyofuna inamba yakho ubuthi angenze njani? Wephethu ulusisi kahle kahle mayakini ulethe igazi lakho kini. Phela yena usisi kahle kahle. ahamba olanda igazi lami nani. Andiko kunye okungxaka kakhulu. Ngene ephuma ekhaya lapha kukho kubo kusekhaya lapha. Kanjani mfethu yini ekhulumayo? Anginankinga ngamiyeka kakhulu. Angiyamuzwa lapho umesho kanjalo. One ingane akayiphikanga ngokuqala lokho. Isona sizathu leso senza ukuthi mina ngiphoseke kini. Akazi iphike lengane. Mhlambe kuthiwa wayiphika ngaba ngisho ngabe ngiyiphosela ingane. Ibambe kanjalo kwesinetshela ibambe kanjalo ngoba mhlawumbe ngiyabona ududwa lezi igolo hamba nazo lesitshela. But usine ingane cathi bena 6 months. Ngihlala naye endlini ekhaya. Ngaphambi kokuthi ngize emsebenzini. Yezo ngokwetoko. Ngihlala naye. Lo ifoni yakhe mina ngikwazi ukuyithinta. Eyami ifoni yakwazi ukuyithinta. Kungena ama-calls. Ngihleli naye embedini ethi hayi ufuna ubhuti wakhe, ethi hayi kufuna usisi wakhe. Ngithule mina. Shuthi silime mina. Kwayona lengane kathi yami. Angazi noma yami ngempela ngoba phela ifoni yakhe ikhala mihla namalanga inama-password. Ine-password okuvula, ine-password ongena ku-WhatsApp, inama-password nje kuma-message. Kwayona lengane ehambe uye edolobheni ezebuya ngo-8 khona edolobheni vula ngo-8. Ngithule njalo mina. Ethi hayi
kwesinye isikhathi uyahamba yaku uma ngifona mina ngifona ngoba nginayo number sisi wakhe nami ku ufikile usine lapha cha usine akekho maye buye seze kimi sine kumaphi na ade ngisekhaya manje sine ngifonile kini mina uthi usisi wakhe akazofika ngithule njalo nalapha nami mfowethu ngumuntu nenhliziyo ephampa igazi njengaye yakhe ngeke ngodla ingane mfethu mina engazi kahle ngoba kufuna le ngane phela mina ngiyabazi abantu bakithi ngoba umbala nginempahla nginje ebhuti wami le ngane la enenwele imfuku enwele uma wakho unani kanti unenwele naye okay oh so lento ikhulumayo awuyiboni ukuthi mhlambe cha ithathe ama-jeans ami phela imali wazi ngani ngoba phela ngiyazi yimina engifethali la kuyena ofethali mina ofethali usudokotela nguye impela okay wephethu before nje size siyeni phambili ngibuze something la before uhamba usisi wamtshela ukuthi engazuthi khona izinto ezikwenza ukuthi ube lento iyona kumuntu uyaphuma kancane kancane ngokwenza kwakhe mina hayi kahle ngoba nakho ngibalela ukondla ingane ngobalela ini ake sime ngosisi ake sibuyele enganeni ingane uma uyibuka eyakho noma kusiya hayi cha mfethu ngoba kwazi washo nogogo mina ethi izingane yami isanda kuzalwa athi hayi cha uma uthi impela eyakho ayisho ukuthi hayi enye inzalo le ngoba phela abantu ngeke futhi umdala eqamba mama ngoba kwazi washo nathi umdala impela isakazi sami uthi hayi cha lengane kodwa angafana-ke nawe ayisathathi ngisho nje oyedwa-ke la egcikini kwesibongo sisodwa la egcikini ayisathathi ngisho oyedwa wempethu ayikabi ngicela ukungilalela uyazi ukuthi kuke kwenzeka ukuthi ingane ingathathi ngisho oyedwa wenu eniphilayo mhlawumbe ivesana izothatha kasisi izothatha kodwa mbafu ubaba kamhlambe kasisi but hayi kodwa cha hayi leya hayi uma ethi yama hayi cha mfethu hayi children yayiphika kahle kahle hayi ngoba ngiyiphiya kuwukuthi nje nalezi zinto bezenza but zangisolisa wena yayiphika ingane hayi mina futhi anginayo anginayo ingane nosini emva kwesikhathi esingakanani anginayo ingane nosini emva kwesikhathi esingakanani ngikubuza lokho emva kwesikhathi esingakanani so yonke le minyaka mina ngihleli nengane wena usenangane manje ubuhamba njalo wena kule ngane ubuhamba njalo usubusho ukuthi ingane yami ngihamba njalo lokho kuprove ukuthini ubusuku yaphi okay ngicela ukukubuza ubusuku yaphi uma uthi yakini uma uthi ngikhuluma nawe phela nami ngiyakhuluma uma uthi uyakini ngifonela usisi wakho mina etho nakaze ufike kini ngithi nabuye wephethe imali shuthi wena lezi seqhamuka ingane sithi ingane yami sifunda nesikole ngathi kuthiwa yeyami imali wephethe imali ngikhuluma nawe sine ngalesikhathi uhamba wena wawungazi ukuthi ushiya ingane wathi mina ngangahlali nawe ingane yami kodwa ingane mangiyibuka nami ngiyabona phela ngeke ngishididwe igazi lami nami emva kweminyaka mangibona ingane ngiyayibona ingane cha akuyona yami okay ke ngakhetha ukuphuma ngeqela impilo yami usufika namakhamera manje la kwami uzongibafo uzoqala impilo yakho wawungalile mina bafo angeke ngitshela uqhubana nezinto ozenza uqhubana nazo kulethi iganda kubuhamba uzenza ungane insisi akazi size sihlukane naye wahamba njengoba ngisho ukuthi ngangihlezi ngimfuna phansi naphezulu akazi ngoba sezongitshela manje nje phambi kwabantu uzongizela amakhamera ukuthi uzokuthi ngiyangondla ingane mina ngahlala ngingane ingane engenayo awusenayo ingane wena mhlawumbe afuna ungizalela ungangizalela-ke awusenangane wena awufuna ungizalela ingane awuneke ngikubuza umbuzo ngoba le uthi uneyami mina cha hayi anginayo yazi bhuti ngikutshela into engiphatha kabi kakhulu njengoba ezophika ingane yami nje mina ekhaya bengikhuza ngayo bengitshela nje ukuthi usikhotheni ongenandaba yalutho yimi njalo usikhotheni kodwa-ke mina ngangabalalela abazali bami ngaqhubeka ngathandana naye ngangathintiwe ngisho ukuthinta mhla iqala ukungithola ngoba namhlanje sezophika ingane yami nje phambi kwabantu kuyikona lokho mfethu mina futhi anginayo ima izwe phela inkinga yakho asisalalelani ikwami phela la mfethu uzongicontrol no lalela webhuti mina nginankinga yazo mina into engiyifisa nje phakathi kwami nawe ukuthi sizwaneni kahle yabo sizwana ukuthini mfethu ukhulume nami ungiphi ithuba ukuthi ngikhulume
ungabe phela usuya phambili wena. Ngiyakhuluma. Ngithi mina usisi njengoba echaza ukuthi wena kahle kahle owamvula ihlo. Uqinisile? Hayi cha lapho uqinisile kanjani uqinisile lapho. Insolo zakho njengoba uthi wena usola ukuthi noma uthi ingane akusiye yakho. Ubone ingane sizaliwe noma ubone ingane usuyo kuyiprocess yokuyondla ingane noma wabona ingane mhlambe isibuya gogwakho noma abantu bakini abakutshelile ukuthi ingane akusiye yakho noma waya kudokotela nafike na testa igazi lengane nawe noma singakudokotela isitest igazi lengane lekathe yami noma singakudokotela so testa legazi lengane kathe yami uzokutshela udokotela ukuthi cha akingane yakithi le usho nesho 100% la ngane futhi akike yami imali usisi ubuke wamtshela ngalento wena nje usuyibhadlaza manje wake wahlala naye phansi ngokuhamba indlela mina ngicabanga ukuthi uyazi ngokuhamba indlela zakhe ngicabanga ukuthi uwazi kahle ngokuhamba indlela zakhe ngicathi uyazi na ukuthi ingane akuyila Cha ngalezi indlela zakhe ngicabanga ukuthi uyakwazi uyangithuka imali wena usubona manje ukuthi ifoni inenqwaba ama-password awuthi but ngichaze ngisho ukuthi ngiyabona ngawo mhlawumbe ufana nawe sine anale ngendlela eyodwa but lo bengihlala naye ekhaya emva cishe kuphelile unyaka sithandana sekuwesibili kwesibili unyaka nje phansi nawo lokho ephuma nje indlela zakhe ngihlala naye ekhaya edla ukudla kwasekhaya elala ekhaya egeza ekhaya yonke yenze ekhaya kuthe after lezi sengibona ukuthi hayi usinengathi usengenzela izinto engazazi nefoni yakhe angisakwazi ukuyibamba uyibamba before bengikwazi ukuyithinta ngicela ngifuni manje ethambi mangifuna ukufona ngimcela sinexombo lefana ngifuna ukufona enginikeze ngaphandle kulokho eyale nale kahle wena angithi uthema ukhuluma bese khuluma mina futhi lapho ungeze indlela sho manje sekumele ngikhulumane nawe okay hayi khuluma webaba ubese ngibona ukuthi cha engathi useyonobunye asekwenza ukusha ngiyakwazi ngiqale manje sine awuthi phone yakhe useyale asafune phone yakhe hayi sine ngiyabuya ngisathi ngisho ngisaye ekhaya kulungile sihambe ekhaya manje ngifona usiswa kwa ngane namba siswa usinaka yakhe ekhaya cishe kuphele inyanga embili ethi ngikhulele ngithi mina ukukhule okay vele besilenza ucathi ongaphephile futhi yes besilenza ucathi engaphephile chiki ngikhulele ngithi mina right hayi sibonga ukhulele hayi kube lokho kuze kufike ekuthenini ingane izana ukhona nawe la ngikhona kodwa manje akusakulo uthando lami nosine engilazi akusakulo uthando lami naye uba izalo ingane elethe ekhaya ezobabonisa ekhaya ingane ngihamba naye ayi bebona ingane hayi kulungile kube lokho kodwa nami nginakho ukushoya igazi lami futhi nami nginakho ukubona ukuthi no ake yami lengane ngoba after sizaliwe cishe ngihlale inyanga embili ngathola itoho uhamba kanjani ngase ngiya ngasetohweni angihambanga kanjalo angazi ucha ukuthi ngikuthi ngase ngiya ngasetohweni okay shuthi ngobe bese sengingapha etohweni bese lokho ekuxhumana mhlawumbe inyanga ku WhatsApp engisendele izithombe hayi nami ngabothi hayi cha ake ingane nami le ngathi agcina sengimziba naye ngoba nami ngithi ngifuna ukuba stress free naye eqhubeke nento zakhe ethola baba wengane yakhe lokamazi ngoba le akiye yami ngagcina sengiblock WhatsApp ngoba ngenzelani ngenzela ukuthi ngibe nokuthula naye ebe nokuthula eqhubeke nakho konke bekwenza wayitshela ukuthi yena kuzosheshe kufike ekhanda lakho ukuthi ingane usutholile ukuthi akusiye yakho uzovisana nje aqhubeke nempilo akuyeke wena uyabona mfethu amantombazana untombi ungalala nawe
uhlale nayo inyanga yonke la iphuma khona iphuma kakodwa ifike isibambe isisu ibuye ukuthi isakho angithi kushuthi kuwena akasibambanga kuwena hayi kule yangane futhi cha yona yami uyazi ukuthi kuyenzeka ukuthi umuntu abambe kodwa wena ungaboni ukuthi ubambile and futhi ku process le yakhe yokubamba uthando lenu luzohluka kakhulu ngoba uzobe sengesiye umuntu lo wena omjwayele uyazi ukuthi into ezokwenzeka uzoba isidina kuyena uyakwazi lonto ukuthi yenzeka ukuthi uzoba isidina kuyena mayibuka kube ngazi ukuthi mhlambe anganyanya noma angafela ngamanzi noma ngaba isidina bafu kodwa la ngane sine ukuthandana nami ngedwa ngihlala nami endlini ubuthandana nami ngedwa mina yabona ke mina ubuthandana nami ngedwa na wedwa uma uthi uyahamba yakini ngifonekile mina ngithola ukuthi awukho kini ubusukupho mhlawumbe phela kungenzeka ukuthi mhlawumbe ngihambile nabangani angingatshelwa nganhla nawe endlini ukuthi uyabangani yipho uthi uyahamba yakini lalela webabasane yabo lento ongisola ngayo njengamanje mina ngiyazi wena angisho bengena incingo ngihleli nawe endlini ngo8 yebo incingo bengena impela ngiphiki and lezo ncingo bengena efonini ngaba efonini yakho efonini yami ngithi nawe uyasho ukuthi ifoni yami eyakho ifoni mina bengithini eyamifoni uyayithinta noma nini eyamfoni uyithinta noma nini emfoni eyamfoni uyithinta noma yini nami ifoni yazi ngenzeka ukuthi ngoba wena ngisho wena lezi zinto ubone labantu engifike nabo wena ngifuna ukuthi ngifonise awufuni wena ifoni yakho uma unginikezile uyangimela la uthi ifoni ishaya nami ufuna ishaya umile la duze wami okay kulungile ngeke ngikhuluma sengene ngane nawe ngifuna ukukubuza nje into mina mfethu into ezongisiza ngayo ngizocela ukuthi mhlawumbe nalabantu bakho laba ningishayisele ngoba manje ngizongihlukumeza shuthi naphela la kwami sengizongiphinda so umoya awukushanga sonke lesikhathi wena ubalekela mina nengane mina asimbalele ngane lapho ngathi ngabalekela wena akasembalele angikhala ngani kulungile ngicela ukubuza funda khona ngibale ngaka sokuthi lengane akuyona yakho ekubeni mina wangithola ngimsulwa mina ngingathintwanga wemfethu isibindi esingakusithathaphi sokuthi uzongihlambalaza phambi kwabantu ungithuka ngoba phela lento yenza ukungithuka labantu ufike nabo laba yebo ngifike nabo ngoba wena ufuna ukwenza umsebenzi wakho uyahlambalaza phambi kwabantu awufuni ukwenza umsebenzi wakho njengobaba wengane cha phela yazini anginayo ingane lento osuyenzile ngiyakhuluma nawe wemfethu webhuti lento osuyenzile ima phela chazela buka angithi yakhuluma sengixoxela avumelana senze ukuthi ngidlangele naye buka usufuna ukukhuluma wena ingane anginayo sengakhuluma neshokusho mina ingane akanginayo okay uyazi ukuthi lento ikhulumayo ifana nokuthi wena usuthuke usisi wathuka abazali bakhe ngokuthi usisi ukuthwala isijazi uyazi leyo nto ukuthi mase sekumele uyixolisele usutholile ukuthi ingane yakho uyazi ukuthi komele uyomhlawule lo musa wakasisi but ngoba bengishilo waseqayini ukuthi noma ngathiwa siyahamba sakudode okay fine imake mfethu imake mfethu okay fine mina ngiyakutshela ukuthi into ezokwenzeka from manje kuzothatha i-DNA test yakho thatha i-DNA test yengane hayi ngabe ungisizile kodwa wazi ukuthi meke kwatholakala ukuthi ingane yakho le mali lezi inyanga lezo bukade ungayingondla ingane zingake inyanga sesi yabo inyanga 9 months wonke ingane awuyona inyanga ezu9 ingane ngayo okay 9 months ukuthi ingane abungayondli mase futhi uphinde futhi ugeza umuzi wakasisi ngembuzi mase uyahamba uyohlawula ingane meke kwatholakala ukuthi lengane yakho kule DNA test ezokwenziwa okay ngiyabonga ngiyakuzwa cha anginankinga nakho kusho okay inini ke la uzobu available khona ungasebenzi angisebenza ama weekend ngoba nifike nani kumgqibelo nangithola angisebenza ama weekend manje ngifika ngeweekend ngizongithola nginombuzo ke lapho before uma ukuthi sesenzile le DNA test sathola ukuthi ingane ngempela akuyona yami ngoba uthi wena uma uthi ingane eyami kumele ngihlawule yena ngihlawule umndeni ngakubo
uma ke uphinde ugeze nami for uphinde ngeze ukuthi naye umthuka uma ukuthi i-DNA test ithi ingane akuyona yami nami ngicela mfethu engihlawule ukuthi nje okokuqala usuke wasuka lapha asuka khona uze la endlini yami uhamba nani ehlawule kithi ukuthi uzomfumbathisa ingane engayazi uma ukuthi i-DNA test ithi ingane akusiyona yami Sisi uyamuzwa ngicela kanjalo ke nami ngimuzwa kahle. ngicela akube via verse okay no mfethu ayikho inkinga singamsiza usisi simhlangabeze mhlambe sigeze igama lakho oh yena uyahlangabezwa cha mina kumele ngikwenze no angithi usicelile thina ukuthi size la kuwena angithi thina sihamba naye manje angithi makuwukuthi ingane iphuma kusiye yakho sizoke sesiletha imbuzi naye futhi uyena ozobe ezocela uxolo yabo hayi inkinga lapho mfethu ngizokuthola ngoba ningitholile nje Yeah. nizophinde ningithole futhi okay hayi ke hayi ngiyabonga hamba hayi sisi cela sapha sithe sibuye nini sizolanda ngomgqibelo mfethu ngomgqibelo yeah sizolanda amagazi yeah noma sohambani siye ekliniki noma esibhedlela kunina niyenza noma ikuphi kunina okay kunina ningahamba nami ningafika nodokotela kunini nokwenu nizobona no asifune egcineni kube ngazi ukuthi siyaxhaphaza noma kube ngazi khona ukuthi niqala afika nje la ngingatsheleli ukuthi mina ngiqhamuka sembona ukuchaphaza vele siqhamuka sekugcwele abantu endlini ukuchaphaza vele kwenje kukodwa alright mfethu ayikho inkinga asike senzeni sicela sivule lesi asike senzeni lolo suku lolo ebesihlelile ukuthi kube umgqibelo sifike ngalo kulungile futhi alright hayi siyabonga ke mfethu kulungile papa mafowethu sine